I-Kzn ngenazo ezalo yamukela ke nazi izindaba ezihamba phambili. AbelikaMthaniya benze kahle Kwekamatiluketsheni. Sitholakele isidumbu sominze emayini kanti ke bekhala ngamagumbi okufundela eNewcastle. Sishayelwe ihlombe isifundazwe saKwaZulu-Natal ngokubamba ke ihlandla lesithathu kwimphumela kaMatiluketsheni kuzwelonke ngo-83% lisuka ke 78.8% ngonyaka wa-2021. Ungqongqoshe womnyango wezemfundo esifundazweni uMbali Fraser uncome kakhulu ke isifunda sasoGwini ngokuphuma phambili kweminyaka emithathu ilandelana. Waqhakambisa ke nomkhanya kude ngokutshengisa ke ukukhuphula izinga wafinyelela ke kuyihlandla lesibili kwelikaMthaniya. Usho lokhu ke ngesikhathi halelisela abafundi baleli banga emcimbini obubanjelwe eThekwini. The class of 2022 has done us very proud by achieving a historic 83% pass rate. Kuqhume imkikizo kwaduma ihlombe. Injabulo ibhalwe ebusweni ngesikhathi kumenyezelwa imphumela yamaTuluketsheni yonyaka ka-2022. Ungqongqoshe womnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uMbali Fraser uthe bajabule beumnyango kanye nayisifundazwe ngemphumela. UGu retained its top spot for the third consecutive year with an 87.2% in 2022. Umkhanya recorded an 11% increase from 75.3% in 2021 to 86.3% last year. Amajuba got 85.5%. Kunconywa also recorded an increase from 76.5% in 2021 to 84.1% in 2022. UFraser uthe sehlile isibalo sezikole okungaphasanga umuntu kuzona. Our province continues to contribute the highest number of candidates who sit for and pass the National Senior Certificate Examination in the country. In the whole country, we are the ones who contributed more, not because we are a big number, but even in terms of percentages. The number of our schools that obtained 100% pass rate also increased significantly from 145 in 2021 to 212 in 2022. We were also able to reduce the number of schools that performed below 75% from 713 in 2021 to 435 in 2022. Ladies and gentlemen, as the department, we are also proud to report that no school in this province obtained a 0% pass rate. Kanti izingqinamba zesifundazwe zaKwaZulu-Natal azibange zilehlise izinga lokufunda. Some of our learners and our educators also lost their lives while dealing with flood damage in our schools is fast becoming a moving target for the department due to the unpredictable weather patterns resulting from the impact of climate change. We've committed ourselves to always ensure that our learners is left behind when it comes to their in our academic work. Our interventions include supplying damaged schools with mobile classrooms, while rehabilitations were ongoing and finding alternatives schools for some of the learners who had to relocate after their homes were damaged by the storm. We also kept track of all learners living in shelters and ensured that they were supported accordingly. Honorable Premier, you'll remember that there were families who were affected by the storms. As the department, ours was to make sure that those learners are at school. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube uthe kumele kugxilwe ekuqeqeshweni abantu abasha ngamakhono emisebenzi yezandla. And we know that there has been a shortage of technical skills.
So we need not waste the lives of our learners and of our young people. And if we can be able to include them amongst artisans, plumbers, electricians, construction, carpentries, and a lot of other engineering work that is there. Abafundi bethu bangakwazi ukuthi bavule ngisho amabhizinisi bakwazi ukuthi bazithuthukise. Abafundi bakhale kakhulu ngokuhamba kwagesi ngesikhathi befundela izivivinyo zabo. Engikuzwela phambili kuthiwa ngithole full marks kwi-mathematics, ngathola full marks kwi-physical sciences, then ngabe top achiever kwi-agricultural sciences. Yeah, izona izifundo lezi ezibizwa. Angizizwa ngijabulile kakhulu ngoba kuningi kakhulu bengingakulindele. Bengithi mhlambe khona mhlambe ngizothola ama-award noma enye noma amabili. Nakusekwenzeka-ke bemaningi ngasazi nami ukuthi mangaki. Kodwa kade ngifunda-ke bekuhle kube nzima ngoba bekhona ama-challenges afana ne-load shedding nje esike abafundi abaningi abakhulumile ngawo, but ngoba sikwazile ukusiwa-overcome wazi ukuthi ngoba i-load shedding mhlambe sithi i-load shedding ingo-7, so kumele shuthi reschedule, then uthathe into ongakwazi uyenza ugesi ungekho, then uthathe studying usibeke ngaphambili, then you manage. Matric wami ngupase ngoma-distinction awu-8. No 100% abawu-2 kwi-maths nakwi-physical sciences. Okwemkomelo-ke angifuni uqamba amanga, angibalanga ukuthi ngiyeka kazi lapha ngaphambili, so yeah. Kodwa maningana wona, kuningana. Ngizizwa ngijabulile ngoba bekade ngi-stressed ngama-results all along. Manje sengikhululekile. And ufunda kwami bengekho nzima because kulo nyaka nje kulo nyaka odlule sisafarisha kakhulu kwi-load shedding. I-load shedding ibisilimita isikhathi esisifundayo because ukuthi uyafunda uma uhamba ugesi uyeke ulinde uzuboya. So yeah, ngiyajabula nje ukuthi ngikwazile ukudlula kulokho ngizopasa kanzima. Yeah, ngizopasa kamnandi. Laba abafundi babonge kakhulu igalelo lothisha babo. Ngijabula kakhulu ukuba la namhlanje nokuthi umsebenzi wami onzima has finally paid off. Into engisizile kakhulu ukuthi ngibe la namhlanje i-support engitholile emndenini wami, othisha, nokuthi uma wenza isinqumo esihle ukuthi akhethe iBizimali Secondary School, nokuthi othisha basebezimali bafane njengabazali kuthina benikeza a lot of extra time yabo ukuze benze isiqiniseko sokuthi siphasa kahle. Ngakho-ke umsebenzi wabo nokuzimisela kwabo nokusithanda kwabo njengabafundi okusiletha ukuthi ngize ngibe la namhlanje. Ngithole o-distinction abawu-8. Ngenza izifundo eziwu-8 ngathola bona bonke abawu-8. Bengenza izifundo eziwu-7 and ngiwathole onke ama-distinctions kuzo zonke izifundo bengizenza. Bengifisa ukuyokwenza izifundo ze-actuarial sciences, e-vets, noma makungaphumelelanga lokho bengifisa ukuthi ngiyokwenza i-medicine e-I-Kzn. Indlela engingagqugquzela ngayo abafundi abalandela emva kwami ukuthi akukho okudlula ukuyinikela emsebenzini wakho nokuvika zonke iziphazamiso ezihlasela abantu abasha esikhathini samanje. Ngizakujabulile kakhulu ngoba umuntu ukusebenzele kanzima lokho, kodwa ngisathukile kancane because ngifila ngathi ngiyaphupha khona umuntu ongavela ngivusa ukuthi hayi akusawakho lama-marks. It's too unbelievable. Going to UCT, the best university in the continent, going to medicine. I cannot believe ukuthi I am right here at this moment because begu rough. I didn't even believe ukuthi I would make it. But if you share mistakes ukuthi I'm going to the University of Johannesburg, ngiyahamba ngikwenza become accounting to be a recognized chartered accountant by USAC. Kanti abanye abafundi abazange belale ebusuku beyohlangabeza imphumela yabo maphakathi nobusuku. Sijabulile Nkosi yami, siphasile. Khona bekunzima ukuthi siphase Nkosi yami. Nami bengalindele ukuthi ngaze ngithole ngibe ibachelor. Yo, angazi ngachaza kanjani, ngijabulile. Sifisa nje ukudlulisa ukubonga kakhulu esikoleni nakuminyango wezemfundo ukuthi ubasekela abantwana ukuthi bekwazi ukuphumelela ngendlela abaphumelele ngayo emva kwezimo esizaziyo ezinzima. Yes, bangaba u-matric ngo-2022 kodwa siyabazi ukuthi bayi-product yeminyaka le engazange ihambe kahle efaka phakathi ne-COVID-19. Ezindabeni ze-1KZN TV ku-Ayanda Dube ngibika ngiseThekwini. Seliduma ladlula-ke ngokuphuma kwemiphumela yabafundi bakaMatiluketsheni bangonyaka owedlule. Lumi kanjena-ke uhla lwezifundazwe ezenze kahle. Endaweni yokuqala-ke iFree State ngo-88.5%. Endaweni yesibili kuhlezi iGauteng ngo-84.4%. Kwesithathu kube iKwaZulu Natal ngo-83%. Kwesine-ke kube iWestern Cape ngo-81%. Kanti-ke endaweni yesihlanu kube iNorth West ngo-79.8%. Kuze-ke i-Eastern Cape ngo-77.3%. Kulandela-ke iMpumalanga ngo-76.8%.
kuze Northern Cape ngo-74.2%. Bese gcina iLimpopo ngo-72.1%. Baphawulile-ke ekhasini lezindaba la ku-Facebook elithi 1KZN TV News abantu bakuleli ngalolu daba. UNomusa Hadebe uthi congratulations. Kuzoba-ke uNjabulo Mnguni uthi congratulations kubafundi abaphasile. Sibongele nesifundazwe KwaZulu-Natal ngokunyuka kwezinga lokuphasa kwabafundi. Kwabangaphumelelanga-ke lisekhona elinye ithuba. Abavuke bazithintithe. It's not the end of the road. Kuzoba-ke Siyabonga uthi-ke abale neLangola High School iphase ngo-100%. Kube uZamos Zantuli uthi keep it up KZN yethu. Next year sikudinga number 1. Nisebenzile-ke Matric 2022. uNkulunkulu aqhubeke njalo nekunelusa kuze kuba sekukhanyeni kwezindlela zenu. Besingesihle isimo ezikoleni in the next past 2 years, but you survive guys. Keep it up. Kuzoba uSikhumbuzo Bheka uthi well done KZN, always on the list, good work. Umzwandile kaMthiya Mbatha uthi nisebenzile boDanasol. uKhayelihle Mabhiza Ntombela well done Ugu, you made it again. uJosina Nelisiwe Hadebe uthi congratulations to Free State yethu. uZakhele Sikhakhane Zwane Mpungose uthi KZN ihamba phambili. uNonkoliseko Oluswitha Ngwane uthi well done kubona bonke abasebenze ngokuzikhandla. uNtando Mthethwa KZN usinenhlanhla kazingelwayo Demazane uthi manje iLimpopo bayichathile list noma ngoba phela yeyi. Kuzobu Happy Gidizela uthi well done KZN. uKhanye Mangwane Zwide uthi zulumnyama ondlela zimhlophe. Ake sithi khulu kushwinje eyitolo uphinda uhlangabeze futhi masibuye. Mbukela sikubingelele siphinde sikwamukeleke mungabe usanda kusijoyina ubukela izindaba ze1KZN TV zifundwa nguSiyabonga kaDuma nazi ezihamba phambili. Abeleka Mthaniya benze kahle Kwekamatiluketsheni. Sitholakele isidumbu sominze emayini entseleni. Kanti ke bekhala ngamagumbi okufundela eNewcastle. Ngemva kokuba ithimba lezindaba le1KZN TV libeke ngodaba lwemayini yenkwali eseyavalwa esebhekani entseleni kulo leli sonto, sekutholakala isidumbu somuntu wesilisa esiminze kulomgodi wemayini onamanzi ngoLwesine ntambama. Umzimba kaNdoda Manqele uthole uphiko lwabatshuzi abangaphansi kaMasipala uMhlathuzi kanye namaphoyisa eK9 unit asempangeni. Ikhansela la Ward 6 lapho kukhona lemayini umsa wakhe Mthethwa unxusa umphakathi-ke ukuthi-ke ungalibhadi kule ndawo ngoba-ke isizivezile ukuthi unobungozi obungakanani. Imayini yenkwali eseyavalwa yasesigodini sasemayini entseleni ebisiphenduke undaba mlonyeni ezinkundleni zokuxhumana njengoba inqwaba yabantu bebebhukuda kuyona isikhiphe isidumbu njengoba kuminzo wesilisa oneminyaka engama-42 ongundoda Manqele. Ikhansela la Ward 6 umsa wakhe Mthethwa uthi-ke uzoqhubeka exwayise umphakathi ngobungozi bamanzi akule mayini. Ngizoqhubeka-ke ngibambe imihlangano yomphakathi ngiqhubeke ngilishumayele livangeli lokuthi no abaqhele kule ndawo thili umkhandlu wesizwe sakwaKhoza kuze kube yiwona ophuma nezwi lokugcina lokuthi siphuma kanjani kule nkinga, kokungalungisekanga kulungiseka nini kanjani ukuze singaphinde sithole futhi ukuthi sibe kule simo esinjengalesi. Kodwa-ke engakugcizelela kakhulu ukuthi sisalinde lokho, ngiyawuncenga futhi umphakathi ukuthi nje uqhela nje kancane kule ndawo, singabuyi futhi sizokwenza into efanayo kuyo le ndawo. Kufanele kuze kufe bani kanti ngoba phela sikwenzekile sibonile ukuthi kuyingozi, so uzobe sokufanele kufe bani abamukele ukuthi kunobungozi. Amanzi okuqala waphenduka nje bade ngichaza nje kuma-awarenesses awasekhulate lamanzi anezifo ngokwezempilo nje awavumelekile awekho right. Ilungu lomndeni kaMofi uNathi Manqele ubonga amaphoyisa ngokusukumela phezulu bebatholele ithambo labo. Engubongile amaphoyisa asheshile ukufika kwabanjeswana nabo basebesho ukuthi ngokwesimo nangokwendawo akuyona ngeke besakwazi ukuthi bangamkhipha khona izolo. Kodwa-ke ekuseni-ke sikwazile ukuvuka-ke safika-ke somndeni okuthenga bo-9 ayifika-ke amaphoyisa-ke. Kodwa sikubonga kuona ukuthi akakwazile ukusitholela kumfowethuko. Kanti-ke linye lamalungu omphakathi lisho kwehlukile njengoba-ke lithi kukhona abantu abazuzile ngokuba khona kwalamanzi kule mayini. Uthi isifiso sakhe ukuba le ndawo engavalwa
kodwa ithuthukiswe. Esicelayo njengamanje sikhalisa nabo laba abahanjele kodwa sicela ukuba umasipala bakithi akungenelele usisize kule ndawo usinika ama lifeguard ngoba sibonile abantu abaningi ukuthi bazamile ukwakha amasente kule ndawo ngokudayisa bakwazi bebusela ingane esikoleni esicelayo ukunikeza isupport njengomphakathi le damu njengoba likhona lakhele emphakathini sifisa ukuthi kube namathuba emisebenzi azovulwa kuba khona kwaleli damu njengoba lasala kithi siwumphakathi sicela ukuthi umasipala ungenelele kule nto bese besitholela abantu abazocheckala amanzi ukuthi njengoba emile engahambi mhlawumbe awanabona ubungozi besho into engaklina lamanzi ukuze siqhubeke siphile sephambili ngoba amathuba emisebenzi awasekho yona indawo le masipala amathuba emisebenzi ilokho engakusho Ezindabeni ze-1KZN TV kubika umqondisi Miyeni ngisenseleni. Abazali babafundi eMthunzini Primary School eNewcastle sebezwakalise ukukhathazeka ngokwentuleka kwamagumbi okufundela nothisha kulesikole okugcina kwenza ukuthi abafundi babamanga ahlukene bahlaliswe egumbini elilodwa. Lesikole esiqala kuyibanga R kuya kwelesikhombisa phecelezi ugrade R to grade 7 kanti ke sinamagumbi amathathu okufundela elilodwa ke liyihhovisi likathisha nhloko. Abazali babafundi abahlala emapulazini bazithola besebhekana nobunzima ngentuthuko negcina iphazamisa nokufunda kwabantwana babo njengoba kulesi sikole othisha bakhona besithola befundisa zonke izifundo ngenxa yokushoda kwamaklasi kanye nothisha kanti abanye abazali sekuze kubaphoqa ukuthi bathathe abantwana babo babafundise esikoleni esikude nokugcina kunciphisa isibalo salabantwana kulesikole. Siseduzane naso ke lesikolo lesi esikolweni ke kusho ukuthi kunesakhiwo ke esakhiwa uhulumeni kwasakhela sona ke eMthunzini so kwaba khona ke isizathu sokuthi ke abazali nakhona kunenkinga ke zokuthi bakhipha izingane so ingane mabekhipha bathi bafuna amadlelo ahlaza mabekhiphile ingane kwasala ke ingane ezincane ke okhulumela umnyango wezimfundo uthi lesimo esibhekene labazali sivama ukwenzeka uma abazali benqabile ukuthi isikole sivalwe. Kahle isikole nje esibelow 200 ngokomthetho fanele sivale siphethe. If you want to find out abazali uma bengavumi ba disadvantage abantwana babo because abantwana babo will not have a full curriculum coverage or package njengakwezinye izikole. Isikole esincane lukabi leso. Isikole nje esinothisha oyedwa uprincipal, uyi-HOD, uyi-deputy, uthisha, uyonke into. Such schools noma uzothatha sinesikole esinothisha abayi-2 noma abayi-3 depending on the number yabantwana. So it's a multi-grading. It's not a mix, it's a multi-grading where in one class you have more than one grade. Owabahlali ubesenxusa ukuthi uhulumeni ahambe lezindaweni abahlala kuzo emapulazini ngoba ziningi izimo ezinzima abaphila ngaphansi kwazo okuthinta nayo intuthuko yomphakathi. Emaklasini cha asicuthisekanga khona asigculisi ngoba songa ngithi ziyachera kanti ufuneke ingane njoba khona lesifo lesangithi ufuneke ingane zingahlali iminyelana ngokomthetho ufuneke nje sicela nje ukuthi basedele amaklasi nakhona sicela ukuthi lona uhulumeni akangenelele asilethele asedele amanye amaklasi nakhona so siyakhala impela somphakathi ngoba izinto eziningi la emaplazini impela siyasalela ngoba ngiyabona ngoba sihlala emaplazini kodwa ke sicela kakhulu ukuthi ningenelele nize nizosibona ke emaplazini. Lesi sikole sinabafundi abawu56 bese siba nothisha abayisithupha. Kudebokho Sibisi ngiseKlantaf. Uchazwe njengomuntu obewukhuthalela umsebenzi wakhe lo bengumphathi kamasipala wesifunda uDokotela Elliot Ntombela odlule emhlabeni ke ngomgqibelo wesonto eledlule ngemva kokuxinwa ukugula isikhashana. Lokhu ke kuvele ngenkathi eqhubeka inkonzo yomngcwabo wakhe ebibanjelwe esontweni iSt Andrews Anglican Church eRichards Bay ngolesihlanu. Iphini lemeya kumasipala wesifunda umhlonishwa Mandla Chiya uncomeke lowo obengumphathi kamasipala uElliot Ntombela owedlule emhlabeni ngesonto eledlule ngamagalelo abenawo kulo masipala. Uchiya uthi ukufika kaNtombela kwaletha uzinzo
kulo masipala. Dr. Ntombela was seconded by the court to our municipality to serve as the acting municipality during July 2021 and was later appointed on the 5-year contract as a municipal manager in October 2022. And his attribute to this role was incredible in that he succeeded to steer our municipal administration in a correct direction in bringing about the stability. Kanti ke iphini likasihlalo we-ANC ngaphansi kwesifunda iTolomane Mnyayiza uZero Mqadi uthi ke uNtombela benamafa ukuba ngumholi uthi ke njengoba engasekho kuvuleke elikhulu igebe. Into engiyibonile kumahlobo njengoba bese kushiwo indoda ebizithobile kakhulu inenhlonipho ebiyazi lento ye-leadership ukuthi yini leadership. Masimbizile mhlambe ehamba nomeya wakhe uzoxoxwa nje sibonisana ngezinkinga zamanzi esinazo lapha kulwa mkhandla bengasifusela umhlwenga beyindoda efuna ukuthi masithole izixazululo ukuze abantu bale ndawo bakwazi ukuthola amanzi. Manje makuhamba uMM kuhamba umeya ngesikhathi esi1 khaya Ntungwa kusho ukuthi ikhona inkinga esikuyona. Kanti ke umeya kumasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi ubonge amakhansela kumasipala uGu ngokumamukela uNtombela yize engeyena owendawo. Ngifisa ukuba ngibonge kuba amakhansela asogwini ngaphansi ka then mayor who is now the speaker ubanikeze ubaba uNtombela ithuba lomsebenzi after having consulted neprofile yakhe nakho konke ukuze ngihambise idingo kubantu basogwini nokuthi lingamcwasi Dr. Ntombela lithi akayena owendawo yasogwini ngoba sesibone imkhuba emibi lapha ezweni lakithi la khona abantu kungasafanele bathola amathuba ngoba kuthiwa ngibona bendawo. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika umqondisi Miyeni eRichards Bay. Bukela ke sithi khulu kushinga sayitolo sihlangabeze futhi masibuye. Siyakubingelela siyakwamukela mongabe usanda kusijoyina lezi zindaba ze-1KZN TV kanti nazi ezihamba phambili. Abelkamthaniya benze kahle Kwekamatiluketsheni. Sitholakele isidumbu sominze emayini kanti ke bekhala ngamagumbi okufundela eNewcastle. Ake siye ngasengosini yezomnotho. Irandi liwu-17.25 maliqhathaniswa nedola laseMelika libeke ngu-21.32 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-18.70 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona lingu-$1,030.52 i-ounce kuthi-ke uwoyela ongahluziwe ube u-$86.16 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs u-Arthur Zwane uthi akanayo nencane ingcindezi ngomsebenzi wakhe kulandela ukungenzi kahle kuleli qembu lihlulwa-ke imidlalo emibili ilandelana lihlulwa-ke ngamaZulu kanye neSekhukhune United. Selokhu-ke kuqale lo nyaka izimpofana-ke kazikanqobi ngisho wodwa umdlalo kanti-ke uZwane uthi into eyenza angabi nencane ingcindezi ukuthi-ke kunohlelo abavumelana nalo ngezikhulu zaleli qembu ngesikhathi ethatha izintambo nokumele-ke nakanjani-ke ukuthi liphothulwe. Yize kuZwane esho kanjena kodwa abanye bathi uma njengase kwenzeke ehlule kulomdlalo wezakhe kanjalo neMamelodi Sundowns kusasa angase akhonjwe indlela eNaturena. Ake sikubhekele isimo sezulu. Bukele kungaka akade sikuphathele kona ke izindaba zanamhlanje siphinde futhi sihlangabeze kusasa ngesikhathi esifanayo.